Yaba fowethu, nina niya emasontweni kodwa kunezinto enisaba ukuyibuza abafundisi benu. Mina umbuzo wokuqala enginawo uthi ngesikhathi kubethela uJesu, izipikili lezi zathengwa kuyiphi hardware? Njengoba kuthiwa wabethelwa ama-8 inch ayekhanda obani, babethengaphi? Ngingaphendula ngizoza esontweni. Okwesibili, kuthiwa uNoah wakhe umkhumbi 40 years. Nisho kangakanani ukuthi wayedwa? Nisho kangakanani ukuthi uNoah la wayephila? Material yini la ayisebenzise engaboli? Njengoba amakhabethe ethu nje awuhlalo 40 years loyo. Yena wathatha 40 years akumkhumbi. Okwesithathu, uthi uNkulunkulu uyena wadala uSathane. Wahlulwa yini yena ukuhlala naye khona lezulwini abomakhelwane wakhe? Azakhethe ukumletha la emhlabeni ezohlukumeza thina. Ngicabanga ukuthi uSathane uyena oright. uNkulunkulu lo esimkhonzayo nimkhonzayo nina uyena wrong, uyena uSathane. uSathane uNkulunkulu, uNkulunkulu uSathane. Angicabangi. Yini nifuna ukukhonza umuntu ongekho la? Njengoba uthi uSathane sihlala naye la, uNkulunkulu sezulwini. Yini singalandeli lo esihlala naye? Ngiyabuza nje. Mbuzo, ngiyabuza. Angeli namuntu. Nina niya nje emasontweni nithwala amakhanda nje. Niye emasontweni nifike ameni benitshela amanga. Babuzeni lo mbuzo. Ukuthi nisho kangakanani ukuthi uNkulunkulu lo uyena lo, akuyena lo uyena lo? Nisho kangakanani? Nibhizi receive papa, I receive amanyala. Wazi next.